uJesu Kristu inkosi, Baba Nsibande, ngiyakubingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Ngithatha leli thuba nje ngithi angibonge Baba, ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Baba, indlela uNkulunkulu angilwela ngayo izimpi zami through you Baba. Ngomsombuluko ebusuku kwakungakashayi no-12, kwakusase yabo 11:23 masengibheka iwashi. Kwawukuthi ebusuku ngiphupha ubaba wabantwana uthetha kimi, kodwa uthetha ngomntwana wami lo omdala. Uyasonga futhi ukuthi angaphinde nje afune anything kuye ngolaka nje olukhulu. Ngivele ngithi ngiyacabanga ngithi wenzeni-ke manje makunjena, yini la yenzile? Ngethuke ngigelekeqeke ngivuke physically-ke manje ngoba kwaba sengathi into e-live leli phupho. Ngehla embhedeni ngathatha nefoni ukuthi ngithandaze ngabaRoma 10:9 first. Kanti ubaba uqeda ngo-22 past, after 10 nje ubaba wasendela umkhuleko lo wokunqoba ka-11 June. Ngavele ngabe sengikhuleka ngawo ubaba mayeseqedile athi beka inkinga yakho kulo mkhuleko. Ngavele athi ukholwa ukuthi inkinga yakho isixazululekile, inkinga yakho uNkulunkulu useyilwile. Ngavele ngamane ngakholwa, ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuthe-ke ngoLwesibili ngafonela usisi wami walimala esiphangeni. Ukulimala kwakhe kwaba sengathi uphuke ithambo, kodwa-ke akaphukanga ithambo, it was a torn muscle. Eselokhu walimala ngeyi-16 za-last month, akabutholi ubuthongo ubusuku nemini. Ngavele ngoLwesibili ngamsendela wona lo mkhuleko, wathandaza ngawo. Izolo ngoLwesithathu uma ngimbuza ukuthi unjani na, wavele wathi ngiyaqala ukulala. Ngivele ngalala ngaze ngakwazi nokulala nangalo leli cala. Ngavele ngambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba. Inkosi yomusa ikubusise Baba, size sibonane nakwelizayo ngoba uyawusebenzela umbuso kaNkulunkulu. Ngiyakhuleka ukuthi kwelizayo impela singaphuthi. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyabingelela ubaba nomama egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu Baba, kunomfowethu ozalwa ubaba omncane obesebenza esikoleni, usekhaya lezwe, usebenza esikoleni, uyi-security. Umphakathi, ngixoxela umama wakhe, umphakathi-ke kuthiwa wamvukela wathi uma engafuni ukusebenza akayeke, ney'ngane zabo zizosebenza zifundile. Okay, yena into ebeyenza uyi-security esikoleni, uyasebenza bese kuthi ngoLwesihlanu alove ahambe ayoshumayela ivangeli. Ubeshumayela kwaNongoma naseFrayede, angimazi ukuthi wayekuphi kulokho. Usho njalo umphakathi, uthisha omkhulu-ke kuphoqeleka ukuthi ngoba uyalova njalo ngoLwesihlanu, kwenye inkathi ngoMsombuluko angabi bikho, esuke engakafiki aze aqale mhlawumbe ngoLwesibili njalo, kodwa ngoLwesihlanu nje usuke engekho. Umphakathi ukubone lokho umvukeleke. Usho lokho kuthisha omkhulu, abhale kusithisha omkhulu ama-warning-ke kuze kufike ukuthi iyahamba aya ku-Department of Education. Bese-ke ngamanye zifanele ayeke ngoba sekuyi-warning esinesikhathi eside amaningi. Kufanele ayeke. Kuthiwa ithi i-Department of Education, Mbuyisa, ngoba uyashumayela, qhubeka nalokho okwenzayo, kusewunye umsebenzi, qhubeka. Ngamanye amazwi, udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Okunye, okwesibili Baba, ngiyaxolisa, bengingayanga ey'nkonzweni zangoJulayi. Ngibona ubaba, ngibona evikini nje kade sibuya khona, ngibona ubaba, ngibona kuchitheka ubisi kimi
ngathi ngikhona le nkonzweni. Malichitheka ubisi ebese ngilibutha, ubaba athethe ubaba, athethe. Ibe buhlungu inhliziyo yami ukuthi ngichitha ubisi, athethe aze akhale ubaba. Kube buhlungu kimi, ngiyaxolisa Jesu Kristu inkosi, kube buhlungu kimi ukuthi ngenza ubaba athethe ngento vele ngiyazi ukuthi akufanele ngiyenze. Athethe ubaba aze akhale iy'nyembezi. Ibe buhlungu inhliziyo yami ukuthi le nto engiyenzayo ngiyayazi vele i-wrong, kuyakhulunywa ngayo nasey'nkonzweni, kodwa futhi mina sengiyayenza yokuchithwa kokudla. UJesu Kristu inkosi. Kuyachitheka ngephutha ubisi, kodwa khona lona lachitheka. Ubaba uyangibona wathetha. UJesu Kristu inkosi. Amen baba. Inkosi baba, ngicela ukuphinde ngibingelele. Hey baba, yazi uNkulunkulu ungenzela isimanga izolo. Sekuyiviki lesi-2. Ngigula nginomkhuhlane. Ngivalekile izwi lingaphumi. Kubuhlungu umphimbo ongakhona ngisho ukugwinya. So izolo ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi i-appointment yami imanje ngo-August ukuqala kwawo, bengithatha ibhuku ukubheka nokuconfirma ama-date nesikhathi. Uma ngisabheka bese kufika nje ukuthi angibhukhe futhi. Ngabhukha njengoba ngibhukhe ebusuku ngabo-9. Ngalala phakathi nobusuku kube ngathi ngiyaphupha ukuthi ngiyakhuluma, ngijabule, ngithi sengiphilile, sengiyakhona ukukhuluma, sengiyakhona ukugwinya. Uma ngivuka vele ekuseni ngiphaphama, hawu, umphimbo wami uvulekile, sengiyakhona ukugwinya, sengiyakhona ukukhuluma kahle. Isimanga nje uNkulunkulu angenzele sona izolo. Ebusuku ngavuka ekuseni ngi-right, ngiphilile ngokubhukha nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyakubingelela mkhulu egameni lenkosi yethu uJesu. Izolo mkhulu kulo mkhuleko uthumele beko-10. Hey mkhulu, uNkulunkulu ubekhuluma nawe. Yazi ngithe nguwubona ngathuka ngathi hayibo, umkhulu uzwe ngani? Bengingena mkhulu ngiphuma eklinikhi. Bengiqashwe imoto. Kade ngiphethwe yikhanda. Umkhuhlane lo ofikile nje mkhulu lo mumbi obungibambe ngale ndlela. Sengiyangena-ke ngiyacabanga ngithi mina, oh ayikho-ke lento abangisize ngayo la eklinikhi, ayikho. Ngiyangena ngihlala embhedeni. Mase ngithinta ifoni yami nakhu umkhuleko wangena. Ngakhuleka ngaleso sikhathi. Ikhanda bengisalizwa. Ngithe ngiqeda mkhulu ukukhuleka. Ube ngathi umuntu ongenayo, cha le ngane ibizenzisa. Amandla kaNkulunkulu engiwazwile ngaleso sikhathi, uNkulunkulu angikhulula mkhulu. Ngaphila ngendlela ebengiyiyona mkhulu, bengishekha ikhanda ungavumi nokuthi ngilale. Kodwa uNkulunkulu wakusebenzisa ukuthi uthumele loya mkhuleko. Angisho ukuthi laba abanye abanawo uNkulunkulu akasebenzi ngabo, kodwa lo wayizolo mkhulu. Ngithe uNkulunkulu uyamlalela mkhulu. UJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu mkhulu. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelele nangimama nakubazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa nasekhaya lethu. Kunalo bufakazi baba kufikayo emoyeni wami ukuthi angibushere nabazalwane, ukuthi ey'nsukwini nje ey'dlule ngiye ngiqeda kukhuleka, kwase kwangazuza ukuthi ngikhunjuzwa omunye umbono omdala engake ngaboniswa wona kudala, la engabona ichibi la ifana njengephodi nje, amanzi lawa ahlangene ndawonye njengedamu but okuncane.
mangikule airport bese kuba nomuntu othi ozongena la uzosindiswa, uzohlanjululwa, kodwa ongena engafuni ukuhlambuluka bese kube ngazuzuthi ngithathwa ilokukhuluma kwakhe ungifaka phakathi la kuleli chibi. Mangingena kuleli chibi liyahamba lize lifinyelele endaweni phansi engabona khona kumume nje kengazuzuthi i-passage, kunomlilo oshisa ngale ndlela. Umlilo ukushisa kwawo ngangisabona ukushisa le kude, kodwa mina wawungishisa indlela ekwakuwena. Ngase ngathi mengiphuma kulo mbono ngazi ukuthi isihogo. Bese kuloku ngenkathi ngikhunjuzwa ngalowo mbono kube ngazuzuthi kunento ethi kumina, ikhaya lezwi liyichibi. Kwaze kwakhulunywa ngendaba yechibi leli lase-Bethesda le ekhona inkosi uJesefica lo owayesehlale for 39 years engangeni echibini, bese lizamazanyiswa lithizwe ingelosi yayehla njalo izozamazamisa ichibi ukuze ongene kuqala bese yasindiswa. Bese kube ngazuthi kunezwe elithi kimi ikhaya lezwi liyichibi elakhelwe abafunayo ukusindiswa. Mabefike echibini beyimisele ngokusindiswa bayasindiswa, ngoba uBaba uNsibande ngenkathi ezamazamisa ichibi, lezi nkonzo oyiletha everyday osinikeza zona usuku uzamazamisa ichibi, ofisayo ukusindiswa uyasindiswa. Bese kuyingozi ukuthi usufinyelelile echibini bese ungasindiseki, ngoba uzobe usuya kuloya mgodi loya le ngakhonjiswa wona ekuqaleni. Ngifisa ukuthi abazalwane mengabe sebekhona ekhaya lezwi engazi bangangaphuma, ngoba mengabe umuntu esephumile kuyoba buhlungu kakhulu ukujeza kwakhe mengabe eseyosha echibini lomlilo. Ilowo nje umyalezo ofikile baba kimi ukuthi angiwuthumelele abazalwane. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu kusukela silungiselela inkonzo eyizoba sekhaya ngomhla ka-7 June. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Impi yayikhona, yayilwa, yayifuna ukuthi inkonzo ingabi bikho, kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngiyambonga nje uNkulunkulu, yaphumelela inkonzo ngendlela eyayithokozisa kakhulu umoya wami. Ngiyambonga nje uNkulunkulu. Ngilahlekelwa yifoni, inhliziyo yami yakhathazeka kakhulu. Ngabheka ngithi isitha besifuna ukuthi ngingakwazi ukuxhumana nabazalwane, kodwa uNkulunkulu emuhle wangenzela umusa. Uthe nje ngisazindla nje ngicabanga ukuthi fanele ngenze njani ukuze ngikwazi nami ukuthola ifoni, ngoba bengasakwazi ngisho nokulalela ngisho iy'nkonzo, kodwa ngomusa kaNkulunkulu bikhona ifoni bengikwazi ukukhuleka kuyo imikhuleko, ngoba bengikhuleka kwabase-Roma 10 njalo ngilala noma ngivuka noma nakhona lapho bengiyiboleka khona isitha sona besikhona, kodwa uNkulunkulu waye wangenelela. Ngibonga nje kakhulu bazalwane, ngiyabonga nje uNkulunkulu. Ngithe ngisazindla nje ngefoni ngabona nje umzali wami eseqhamuka enginikeza isipho. Mangisibheka lesi sipho phakathi ukuthi kukhona ini, kanti kukhona ifoni. Bese ngiyambuza umzali wami ukuthi, hawu baba, eyami yini? Wathi yebo eyami. Ngambheka nje amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usazindla ukuthi udinga ini, kodwa uNkulunkulu usuke esazi ukuthi udinga ini nje. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Nginefoni nje, kuyisipho engisiphiwe umzali wami. Ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu empilweni yami, izinto indlela angenzela zona, izinto ezinhle. Ngiyabheka nje ukuthi uma ngasuka uNkulunkulu ngingayaphi, ngoba kuningi asengidlulise kukho, kuningi asengenzele khona okuhle,
Ngiyambonga, ngiyamdumisa, ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi.